Lama lomhlaba thangisayo emhlangeni owami umhlaba uphukile. Kwamnyama kwesimnyama isizwe umkhonto kwasekhaya. Laphamana nekambiso zokuphila namazwi okuphila sethengiswa ngokuningi ngokunikela okuningi utholo. Kodwa mangakhuluma ngizothi ngiyathuluka ngokuthuka ngoba ngithunga amaqiniso amashathi. Madodana nami madodakazi ase-Afrika nithi nje make ngisike kwejikayo hleze nale mpilo izojika. Igaye ngomunye umhlathi siphume kule mnyama ihlathi. Nabahlazi siwadlabe lokuhlala. Uyamphinga umhlaba umntanami uthi udayise ngendalo kamdali yadliwa amaqubu inkomo kamama ingakhokhelwa. Ngizisilo sabantwana basale emtholampilo nempilo eyathatha isikhathi singakafiki. Mama ulande mama liphi igama lami. Nize ngakjaha uthando ninolakalo kulamazelela ithinyame enyameni inhliziyo isithandweni. Abanye bafela othandweni ngokuthanda abanye ziphuma ngabanye ziphuliswe ngabanye zikholela ukuthanda abanye bathi bakhishwa ngelinye. Asizinde mntakamkhulu singayigaba amathambo sinqunya amakhanda zekwe. Intaka kwabengabadi sabekela amazolo impi yabomdabi isesethusha. Sanibonani. Mantila ukwamhla ekhale njalo isankazi simemeze entabeni sithi la ukwamhlaba mntana. Sithi mntana lomhlaba uyantaba mntana wabobhekela phansi. Nizithatha usenyago nimbeke emsathatha usemseboni nimbeke emnyago. Uwe wakhale njalo isankazi bezenza sikhomboza ukuthi abapapa bezinyembezi kuso. bebuza bebabaza nawamazi enhliziyo akushiya nje isikotha amanxeba sengathi ngimali izolo kodwa makibona uthando wami unganakazi wami uqhawekazi
ngize ngimtshele ukuthi akayibuyise yona inhliziyo yami noma isima ngabaneba ngizolala ngekhaya. Angilona ngithatha ukuthi nje ngithathekile nalo nothando sethatha indawo yalo thatha ugogo lwami. Yazi inhliziyo yami yaphuma ngawe ngiyaphuma ngisho ngakufela ngisho esikhaya. Ngiloze amaphupha mphatho injabulo yami ithi sofa singalahlanga. Kodwa la bekwamazwi othandiwe wami angishiya enkamba bebuza bebabaza. Lawa amazwi enhliziyo angishiya nje ngisikhotha amanxeba sengathi ngimali izolo. Inhliziyo yami beyishaya kancane umusithi isithandwa sami Dawethu Mtuza wami. Kawekazi wami wena phela bongo wami kodwa la bekwamazwi othandiwe wami angishiya enkamba bebuza bebabaza. Sengicela ukubhalelisa nje ngeyodwa encanyana. Angizukuba mude kakhulu. Lesi isilo sikaNompumelelo. Ngingabuka kuphela amehlo ngijule njengolwandle ngibe indodla umhlaba uzwe lami kwena. Kodwa inqondo yangivithiza ngamaphupho ngifele ithemba ngigele ukubekezela ukukhathala ngembatho ukukhathazeka kuyisinkwa semihla ngemihla. Kodwa ngalisilo sikaNompumelelo osengiphunyuka ngakamphungi nangephuma. Kodwa ngithi khulula inqondo kuleli jele lomzimba ngoba impumelelo nje iyafana nephupho eliphelele emaphusheni. Ikusasa leliqhakazile amadlelo ehlazi ithemba libunjiwe. Imfundo ingummeli wami iyongimela Nompumelelo ngoba uNompumelelo ukhetha abakhethiweyo. Amanye amadoda ayaphumelela amanye akhala isililo nje sikaNompumelelo osengiphunyuka ngakamphungi nangephunga. Kodwa ngithi khulula inqondo kuleli jele lomzimba ngoba impumelelo nje iyafana nephupho eliphelele emaphusheni.